Bengithi lizokuna isahluko sesikhombisa. Akazange aphendule umhlengi. Kunaloko wasukuma washaya kancane eseqonde ngasewindini. Wafike waphenya ikhethini. Waqolozela laphaya ezantsi olwandle olwalugubha amagagasi aluhlaza cwe. Phezu kwawo kwakundiza izinyoni. Zibhakubhakuza amaphiko azo ngenkululeko sengathi ziyamgabusela. Wayihalela inkululeko yazo. Kwamcacela ukuthi naye kwakufanele adlule kulobu bunzima ukuze akhululeke ekugcineni. Wacabanga inkululeko, qeda waphenduka wasiqolozela isithanda sakhe. Esilokhu sidabukisa kusofa, simbuka ngokumangala. Nontobeko, esho ngelidabukisayo. Ngilalele, embuka ngokwexaya. Kakuhambi kahle. Esho ehlala kusofa, maqondana noNontobeko. Yini isandwa sami? Nontobeko, kufanele si abindeke bandla. Ngilalele mhlengi. Kubeka uNontobeko ngesineke. Abone umhlengi ukuthi akukho kunye ngaphandle kokuthi aluphihlize njengoba lunjalo udaba. Nontobeko, kuyabheda. Kubhedani? Kufanele sihlukane. Kube ngathi usephusheni uNontobeko. Ini? Angikuzwa mhlengi, uthini? Ngithi ngicela sehlukane. Esho ngamahloni. Sihlukanelani? Esebuza ngolaka uNontobeko. Indaba ende bandla. Ephendula eshalaza. Kawungithandi yini mhlengi? Ebuza ngezinyembezi. Ngiyakuthanda. Into nje. Usuthole umoya? Kakunjalo Nontobeko. Kakunjalo neze. Pho yini ufuna sehlukane? Kunzima Nontobeko. Kakulula ukuba ngichaze. Mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyokwazi ukukuchazela. Okwamanje engikucelayo nje ukuba usamukele bandla isicelo sami. Kangikuzwa mhlengi, kangikuzwa. Idazuluke kakhulu manje bandla intokazi. Abe yisigodo nje umhlengi, angazi nokuthi enze njani, azizwe sezigcwala kuye naye izinyembezi. I'm very sorry Nontobeko. Yeka ukuthanda kwami okungaka mhlengi. Ngiyaxolisa bandla. Maybe one day I will able to. Abindeke bandla, zimxake izinyembezi. Hawu mhlengi, ngiyazisa ngothando lwami olungaka ebengikuthanda ngalo. Ngiyaxolisa bandla. Ngiyethemba ukuthi uyokwazi ukungixolela ngelinye ilanga. Okwamanje ngisacela ukuvalelisa bandla. Esho eqonda eminyango, evula isicapha ngesinedumbe, ephenduka ibuka uNontobeko, ekhophoza. Uthando lungaka bakithi. Kusaqhubeka uNontobeko nokumpongoloza. Goodbye Nontobeko. Ngiyaxolisa ngakho konke. Esho eminyango. Uthando olungaka bakithi. Kubalisa uNontobeko, kungasaqondakali noma uyakuzwa yini ukuvalelisa kukaMhlengi.